So sesifisa ukwazi lapha mfowethu ukuthi umhlaba ubunjani before uzofika njengamanje njengoba manje siyabona ukuthi umhlaba usuwonakele kakhulu. Bamabhodla ebengisasho ukuthi njengoba bengisakhuluma ngalezi idalwa ngikusho lezi idalwa baba idalwa zikaMenzi nomhlaba. Umdali lezi idalwa zonke ngokuhlukahlukana kwazo wazinika amandla. That's a creator. Ngamanye amazwi ngizama ukuthi zikhona ezinye idalwa ezingama creator. Amandla zaziwanika uMenzi nomhlaba. Injalo baba. Ngoba indlovukazi nomphethokazi ukuzi-create ilanga nenyanga nenkanyezi amandla yayiwanikwe umdali nomhlaba. Masikhuluma ngomdali nomhlaba sikhuluma nguyise wemimoya yonke, imimoya emibi nemihle. Ubaba wakho konke ngoba ngale kwakhe akhulutho. Umdali akanabo ubulili, akanayo imizwa, akanayo inzondo, akanalo uthando. Yonke lento thina esinayo ezabantu akanayo yena. Injalo baba. And futhi akayisona umdali nomhlaba isimo somuntu. Mhlambe khona umuntu ozothi unkululeko ithathaphi lento. Baba njengoba ngiphuma emzimbeni ngizokutshela imfihlo. Abamhlophe abangaphansi kwenkolo yobumnyama bayazazi lezi zinto engikhuluma ngazo. Baba ngitshela imfihlo. Lapha emkhathini kunendawo ekuthiwa isesikhohlakaleni. Le ndawo lapha esikhohlakaleni kunamabhuku awu7 esikhohlakaleni. Yes. Lawa amabhuku angazi baba ukuthi afika kanjani. Makhulu ayimqingi abhalwe ngegazi. Alapha emkhathini Izinto oyibona mangiphumile emzimbeni ngilapha. Lawa amabhuku baba ne-information ejule kabi ngendlela eyisimanga. Okungiconfusayo nokungidida nengisahluleka ukuthola ukuthi leli gazi elane ebhalwe ngalo lapha. Kodwa u7 i-information eningi ngithola kulawa amabhuku anayo yonke ihistory ukuthi bekwenzakalani before. Okay. So ngizama ukuphendula umuntu ozoyibuza ukuthi uyithathaphi lo mfana lento ngoba wayengekho unofakazi obungakanani balonto. Sengiyachaza ukuthi le information engizoyikhuluma ngiyithole kulamabhuku atholakala emkhathini endaweni ekuthiwa isesikhohlakaleni. Maningi lamabhuku akhuluma uqala kwempilo yomuntu, amanye aqhubeka ngesikhathi esilandelayo after umuntu esengasekho. Baba Mabhodla laqale la njengoba ilanga nje lilikhulu. Ilanga baba iyona planet enkulu kunawo wonke ama planet. Umveli uqala ilanga. Ingakho kuthiwa umveli uqala ngoba uyena iplanet yokuqala. Igama layo. Ilanga iyona planet yokuqala. Yes. Usuku nosuku ilanga baba Mabhodla liyakhula. Nenyanga futhi la iyakhula. Nomhlaba baba Mabhodla uyakhula. Emva kweminyaka ethile ezayo umhlaba uyobe ungasamile ngalendlela esubona ngayo. Ake size lana ke. Iqala kwelanga baba laqala laba ngangentuthwane ilanga. Njoba namhlanje ubona lilingaka. Lilikhulu kanje. Njoba lilikhulu kanje. Nenyanga usozwaphi uyibona ingaka. Qala kwayo yayingange uthwane. Nomhlaba. Umhlaba ubuwa amanzi olwandle wonke. Ungekho umhlaba. Baba yonke into oyibonayo kule planet ka Queen Mama uGaia iqhamuka ulwandle. Umhlaba uqhamuka kwawo uqhamuke kuphi? Ulwandle. Ngamanye amazwi ngizama ukuveza ukuthi yonke into ekhona nesibonayo la ngehlo lomnyama uqhamuka kwayo iqhamuka ulwandle. Ngamanye amazwi ulwandle lunozala wezinto eziningi. Njengoba baba ngake ngayiveza kodwa siyeza lapho kubantu bokuqala baqhamuka ulwandle. Ngaleso sikhathi baba ulwandle belishisa liwumlilo. Liyeke manje belumlilo ligxabha njengamanzi eketelo. Umhlaba ungakabibikho. Umhlaba njoba namhlanje umngaka unentaba omkhulu nawaqala ungangentuthwane uhamba phezukwalo ulwandle. Wakhula. Iminyaka eminingi more than billion until njoba namhlanje umngaka.
ngaleso sikhathi futhi uqale ngesikhathi ukhula waba yiparish ngoba kuhlangena ngithi ngaleso sikhathi futhi ubushisa kakhulu ngaleso sikhathi even ngisho umuntu wayengeke akwazi ukuhlala ngendlela umhlaba oshisa ngayo ngaleso sikhathi uthambe yonke into even ngisho namatshe ayithambile amatshe ayekhona ngenxa yokushisa ayekukhona olwandle ngalezo ikhathi ke umhlaba wakhula uyashitha uyiparish baba kuneziningi idalwa ezike zaphila la emhlabeni umuntu wenyama engakabibikho kunemoya yokuqala ngqa baba iyafika la emhlabeni umhlaba uyiparish le moya iyinzalo yelanga ibizwa ngama-Chinese even kwiQuran kubhaliwe ngayo kodwa ingxoxo yangelinye ilanga leyo le mimoya baba yafika la emhlabeni baba ngicathi eKemet noma eEgypt leli silazi ukuthi iseGibhithe kunama-pyramid akhona laphana baba ngikusho lo khona ama-pyramid akhandwa abantu khona ama-pyramid ayevele khona namhlanje abelungu basayibuza ukuthi a-create-eka kanjani ama-pyramid abanalo ulwazi ukuthi a-create-eka kanjani kunama-pyramid amadala kunomuntu wenyama lapha eKemet a-create-wa ile moya ekuthiwa ama-Chinese anama-blocks amade ngendlela eyisimanga ungathi uma uyibuza ubuthi umuntu wayengayiqukula kanjani lento yes ile mimoya le moya baba i-very powerful ngoba umuntu owasungula ugesi wayembethwe ile moya lo moya baba mawukhanyisa ugesi uthi ukhanye manje ngithi awulindi ngisho isikhathi uma uthi nje sekuyakhanya le moya noma iNigeria njalo maye Nigeria baba Mabhodla le mimoya injalo ke yes but umuntu owasungula ugesi wambulelwa yiyo le moya ukhona ugesi omdala kunomuntu owatholakala ngaphansi kwama-pyramid lo gesi wa-create-wa ile moya ekuthiwa ama-Chinese khumbula le moya iqhamuka elangeni yes uyawubona ugesi uthi unamandla singawufanisa nalo ilanga ngoba indlela iyabulala futhi yes so ngamanye amazwi ngifuna ukuveza ukuthi ziningi izinto ezificwe la emhlabeni ebezikhona vele ezindala kunomuntu wase kufika abantu abayizinja base bayiqhwaka lezi zinto base besinika umlando oyinkohliso ngawo nengelona iqiniso kunama-pyramid e-Egypt akhandwa ama-Chinese amakhulu ngendlela eyisimanga yes even ngisho bona bacindezile namanje basayibuza ukuthi obani abakhanda lama-pyramid kodwa phansi zikhona izanosi zangalesa sikhathi ezambulelwa ngalokho zasibhala phansi ukuthi lama-pyramid a-create-wa idalwa eyithile neyithile so ziningi idalwa ezifikile la kulomhlaba zaphila isikhathi eside zaseyikhanda izinto eziningi baba Mabhodla imoti yezinto ezikhona kulesi sikhathi sanamhlanje bezikhona before umuntu engakabibikho okay zindala lezi zinto esiyibona manje kodwa ngalesa sikhathi besetshenziswa ama-goddess ayekhona ngalesa sikhathi afika kulomhlaba umhlaba ubusathambile ingakho bekwazi ukwenza noma ngabe yini abafuna ukuyibumba ngoba umhlaba wawuthambe kakhulu ushisa bekwazi ukumelana nokushisa kwakhona khumbula ukuthi leya moya iqhamuka kuphi elangeni umhlaba ubushisa ngithi ngamanye amazwi bayakwazi ukumelana nokushisa ngoba baqhamuka kulilanga ngamanye amazwi ngizama ukuveza ukuthi ilanga njengoba silibona lishisa lumhlaba kunemoya ephilayo lapha elangeni bese bakhona abantu abaphikayo bathi hayi akekho umuntu ongakwazi ukuphila elangeni kodwa ikhona idalwa eliqhamuka lapha elangeni even ngisho baba ngitshele mhlawumbe into ezodida abantu ilanga linayo indodana yelanga inkungu ebilayo inyoni ebizwa nge-Phoenix evetha umlilo indodana yelanga le injalo baba Mabhodla so baba Mabhodla ziningi izinto ezenzekile la emhlabeni lezidalwa ngoba even ngisho khona enye amadodana kaMdali ekuthiwa umlenze munye phila isikhathi eside la emhlabeni phila isikhathi singango-3 billion ingakho sithola ey'ndaweni kuney'nyawo kunama-footprint ey'nyawo iy'nyawo zakhe nangapha kompangeni khona iy'nyawo zakhe iy'ndaweni ey'ningi zikhona iy'nyawo zikamlenze munye emadwaleni sey'mpophomeni uyawathola ngoba iphila isikhathi eside la kulo mhlaba ngaleso sikhathi baba umuntu wenyama akakabibikho
ngobani bekusashisa umhlaba uthathe 5 billion ukuthi uphole ube right ngoba nakhona lezi idalwa ihlale zahlala washaya isikhathi ukuthi ihambe zathi ihamba ngoba siphile endaweni eshisa ngoba iphile endaweni eshisa ngoba umhlaba ubusuphola usuqala uphola umhlaba usuqala uphola yes zathi ithuka lezi idalwa ama Chinese ayisihamba isibuyela kuphi elangeni yes emva kwama Chinese khona futhi ezinye idalwa ezafika la emhlabeni baba uyabona uHollywood uyabona amagame aka Hollywood uyabona amagame amaningi Hollywood yes uyazi ukuthi wonke la magame athathelwa kuma godders ayiphila lapha eKemet afikela kuleya ndawo hayi bengazi mfethu injalo baba Hollywood wonke ibhola laqalwa idalwa ezama godders ezayifika kodwa zazidlala ngekhanda lomuntu ngoba ihistory yangelinye ilanga ukuthi kwenzakalani kuze kutholakale nakhona hayi ikhanda lomuntu wenyama lesinye sesidalwa esithize so izinto eziningi ngoba even ngisho kukhona nalelo ntonja le edlala kuthiwa ilakhi lobola le yama game etshengisa ukuthi lapha kuvezwe idalwa eziphila emanzini leyanto babamabhodla into ekhona lapha phansi kolwandle izinto abayithathela lapha phansi kolwandle baba amabhodla ayikho la emhlabeni kule planet into eyafika umlungu akafikanga nalutho kuphela labantu bafike bantshontsha ubungcwele bethu bantshontsha amandla ethu basebenzisa wona ukubona izinto ezizimfihlo base beyiletha la emhlabeni empeleni lezi zinto izinto vele ebezikhona zifihlakele zingabonakali ngehlolani lenyama njalo baba bayiguqula mayisethi iqhamuka ngaye mase sithi umlungu uhlakaniphile kanti akho umlungu uhlakaniphile bathwebula amandla ethu ayijabule into engiyenzayo ukuphuma emzimbeni into eyayenzeka kubantu abaningi umhlaba wonke futhi ngalesa sikhathi abantu bebekwazi ukutravel uma belele behambe bebona indawo leyo ndawo bahambe bayifune ngenyama baze bayithole namhlanje kusenzeki lokho ubani sanisinika poison kwathiwa sibadle sishayiwe kakhulu silinyazwe kakhulu ngokudla sablokho kamoya injalo baba ngoba ngeke kuze umnqobo umuntu ngenyama kumele umqale kwa-spiritual ukuze wazi ukumnqoba enyameni kunjani ngoba ngeke umnqobe enyameni ungamqalanga enyameni ingakho-ke baqala lapha yes mhlenze ngibatshela abantu mfokazulu ukuthi yonke into iqala kamoya bese ehlela enyameni kunjalo baba laba ba-understand amandla ethu ilabe siblokhe khona kamoya baba ukuphuma kulesimo njengoba uchaza nje ukuthi ziningi izinto ekade zenzeka nezidali bekade iphila la uzowakhuluma nangomlenze emunye ngazi noma unyawo omunye noma umlenze ukuthi kunesidalwa esinjalo bekade siphila bephila isikhathi esingabe more than 3 billion umhlaba usathambile ingakho kunama-footprint akhe ey'nyaweni ey'ningi ukubuyela kwazi emuvi ngoba bengeke sakwazi ukuphila ukushisa bese kwehla emhlabeni kwacacisa isakwazi ukuhlala endaweni engafuthi zase decide ukuthi ayibuyele kuphi la iqhamuka khona so baba kuhamba isikhathi umhlaba sewupholile sekushaya umoya seku-right yonke into ngoba imvelo kaMdalwezi nomhlaba iyayidala imbathisiwe amandla okuyidala yebo imvelo iyayidala baba ngobani imbathisiwe ini amandla umdala kwase kuhamba kwase create abantu besifazane abantu abazi ukuthi ulwandle lunesibeletho even ngisho umkhathi lo sithi multiverse unesibeletho la umuntu ahlala khona mayithinga kodwa siyikhuluma le ukuthi kwenzakalana umuntu after esihambile kodwa yenze kwenzeka ngendlela ezahlukahlukene ngoba asuke singahambi indlela eyodwa baba esibelethweni somkhathi kwahlala abantu besifazana abayisikhombisa ba-create kakhona uthe mathi kushaya isikhathi sokuthi kufa bephuma baphelezelwa amadolphin madala awamasha madala kunomuntu wenyama abantu besifazane bokuqala ngabaphuma abafika la emhlabeni babephelezelwa amadolphin bakhafulwa amagagasi olwandle amadolphin aphuma emuva babe yisikhombisa babamabhodla benoboya obuningi ngendlela eyisimanga emzimbeni baphumile bahamba bengazi noma liyaphuma noma liyashona bedla even ngisho noma yini even ngisho inhlabathi babeyidla bedla ngisho amahlamvu njengeyinkomo kungabagulisi
Yeah. benqunu bengagqokile. Mm. Kuthe kuhamba isikhathi wafika lezi idalwe ngama-enonwakhe ezinye inamakhanda amabhubezi. Zazi zinhlobonhlobo mayifika la zingamadoda zingabantu besilisa zazi u-200 zizofunani igolide seyitholile ukuthi le planet inothile bangathola izinto eziningi abangayithatha begcina sebehamba nazo uma sebehamba ngoba empeleni zazi zizohlala lana leso sikhathi ziqoqe lo mnotho ezazi zizowufuna ebese ihamba nawo. Emva kwalokho ke kuthe mase zehla kanti izoqondana nokuthi zihlele endaweni la kunalabantu besifazana abawu7. Yes. Uma ifica abantu besifazana balazi ihlazo. Bona base bethi hawu kunedalo eziphila la ayigqokile inqunu. Yeah. Zathi bakhandelana amahlanga zabambathisa zabulalana izilwane lezi idalo ngoba phela zona ihlakaniphila ngithi zazingela izilwane ezazizoyibulala ukuze bekwazi phela ukufihla ubunqunu balabantu besifazane bona phela balazi ihlazo. Oh yeah. Yebo baqala ngoba bebengakwazi ukconnecta kahle besebenzisa izandla ukuze bexhumane ngoba bebeyilanguage yabo bishayisana. Baqala emva kwalokho benza njani babafundisa ukutheza inkuni babafundisa ukubasa umlilo ngamatshe besebenzisa amatshe ukubasa umlilo babafundisa ukutshala lezi idalwa baba iapula aqhamula afika nama-enonwakhe kule planet iapula basebenzisa zona ukutshala bafundisa labantu besifazane babekhona nezinto eziningi ukubafundisa kunamafruta angaqhamuka angayona imvelo yaphela le planet afika nedalo ezazithile la njengobanana orange kodwa leyo nto siyongena sigxile kuyo ngelinye ilanga. Kuthe kuhamba isikhathi bebafundise yonke into kuhamba isikhathi baze bagcina sebelala nabo abantu besifazane. Kwase kugcina sekcreateka ngoba nakhona lapho kwaqala kwazalwa ingane zesifazane kwaze kwagcina sekuba khona lezesilisa nakhona labo bantu babenoboya obuningi emzimbeni. Kuhamba isikhathi labantu baphile isikhathi eside kwashaya isikhathi ukuthi ama-enonwakhe sekufanele ahamba avela abantu sebebaningi emhlabeni sebehlalile nabantu babafundisa izinto eziningi ama-Anunnaki. Ahamba abese nomkhuba ukuthi njalo ngonyaka afike ezobabheka ukuthi sebebangakanani. Kwesinye isikhathi abathathe abahambise kwenye indawo ngoba phela wona ahlakaniphila ngithi ayazazi izinto awashintshisa indawo ukuthi hayi nyaka nonyaka abantu ngalesa sikhathi babehlale beshintshana indawo. Labantu bakhula baba baningi benomzimba omningi. Yabona bamabhodla kunento ehlalishwa abantu abathile bethi umhlaba uzobhubha Wethu. bethi insuku zokugcina. Yes. Bathi khona umuntu ozobuya azothatha abantu. Yes. Yahlebela bamabhodla ayikho lonto kumhlaba wabhubha umhlaba mdala. Umhlaba mdala baba kakhulu umhlaba. Ngekubhubhe mhlaba ithi nje esoyibhubhisa bamabhodla yabo itechnology nje obikhulu usuku nosuku. Yes. Le technology igcina ilimaza imvelo tobulawa itechnology. Oh yeah. Hayi sisubulawa yini labantu bamabhodla engikhuluma ngabo ama-enonwakhe ahamba bafundisa izinto eziningi kunemqondo yabo labantu kwagcina seyikhula baze bagcina sebecreate izinto ezaba ingozi ezigcina seyilimaza imvelo. Sebehleli mhlambe more than 1.5 billion lapho kodwa sesithi isikhathi kuyizulwane nezizukulwane ama-enonwakhe efika unyaka nonyaka abafundisa bagcina sebecreate ama-gas. Kuthuthukani kwezinto lento kufika kwezinto ezintsha njalo have ingozi leyo nto iyona yosibulala thina ngaleko ukuthi khona umuntu oyobuya ngale ukuthi khona umuntu ozobuya noma kuwilanga noma kona ubulawa itechnology ngoba le technology igcina ilimaza imvelo kamdala. Yes. Labantu ke baba bakhanda amagesi bawakhanda kwagcina siqhuma amagesi bafa bonke emhlabeni. Buza ke bamabhodla ukuthi thina qhamuka Siqhamuka bamabhodla khona abantu abazodideka bazothi wawuphi yonke lonto. Yonke le information ngithola kwi-library yasemkhathini ekuthiwa sesikhohlakaleni. Abamhlophe bayayazi le library. La mabhuku ngisasho namanje ayangidida ukuthi afika kanjani lapha
abhalwa kuphi. Yes. Kodwa ihistory yawo ikhombisa ukuthi madala. Babamabhodla labantu babamabhodla bathethe befile emhlabeni eseqhumile amagesi, imizimba yabo yahamba yabona ngithi kwase kuphuma izilwana ngithi emzimbeni yabo ngobuningi babo. Yes. Tenzeka babamabhodla lezi izilwane zaba yimpethu zashintsha lezi izilwane kade zidla lezi idumbu babamabhodla zaba intuthwane, zaba abantu, zaba inyosi, zandiza zadlula igabeni eziningi ezahlukahlukene, zaba amagorilla, zashintsha zona lezi izilwane kade zidlala abantu. Zashintsha lokhu ishintsha idlula kuyinhlobonhlobo zezilwane esizibonayo. Zaze zafika esigabeni sokuba umuntu. Zona lezi izilwane. Labo bantu ke labantu bephila 500,000 years baqhamuka kanjalo. Baqala baba zimpethu ezazidla laba bantu until baze bafika esigabeni sokuba abantu. Njoba la emhlabeni bekunabantu bephila 500,000 years. Baqhamuka lapho ke laba bantu. Le ukuthi uNoah wakho umkhumbi wayesefaka izilwane ngambili nomhlobo lwabantu ngathuka. Ukuthi abamhlophe bathatha izinto ezazenzeka la. Stories kaNoah nakhona abantu abaseBhayibhelini ngikusho lokho. Abantu abake baphila kodwa akusiwa amagama abo lawa alapha. Nakhona futhi ezinye zezinto ezinye seyiediwe ezingamampungu. Stories kaNoah into ekhona kodwa hayi not umhlaba wonke, into yenzeka lapha eGhana kuphela. Yenzeka eGhana. Esidayisela umhlaba wonke. Yebo lento iyathathwa phela even ngisho umlando wakaZulu khona eBhayibhelini. Khona le ndoda lekuthiwa enamadodana awu-12. Mangaphosisi ukuthi ngilibele ukuthi bayena amadodana awu-12. Bathathe uzalo lalapha ebukhosini bakaZulu. Balifaka kulento kwase kushintshwa amagama. Babe izinto ezilapha eBhayibhelini ezala kulelizwe. Kodwa manje sezenziwa kwashintshwa namagama phela. Kwathi kushintshwa nezindawo ukuze sidideke umqondo. Kodwa kukhulunywa ngathi lapha. Yo, basinika noNkulunkulu omusha. Njengoba ngisasho ke babamabhodla ukuthi laba bantu ke babephila isikhathi eside njoba emhlabeni bekunabantu abephila 500,000 years. Labo bantu baqhamuka kanjalo, baqhamuka emzimbeni yalabo abantu abacreate amagesi ababeqhamuke uphi olwane. Sebeqhamuka ngezibunge. Yebo sebeqhamuka baba yilwane ngoba even ngisho namanje ingane babamabhodla umihleli esithweni sikanini kusenzeka yona lento eyenzeka ngesikhathi eqhamuka labantu. Ingane eqale ibe ushobishobi. Idlule izilwane eziningi ngaphambi kokuthi ifike esigabeni soba umuntu. Ekuyibone leyo nto ngoba yenzeka umuntu wesifazane isuke kusebumnyameni kumnyama ekuyibone ngehlo lenyama. Kodwa thina abantu bakamoya siyayibona nayo suke engayibona. Into ecreateka umuntu wesifazane yini status zomuntu, amanye amazwi umzimba womuntu. Kodwa umphefumulo womuntu ufika nenkanyezi. Isuka lapha emkhathini uzoyifaka la kwi-status sakhe. Lento ngeke uzuyibone ngehlo lenyama babamabhodla. Funa abantu abambulele spiritual lento manje. Ingakho umuntu noma esehamba emhlabeni ulandwa inkanyezi yakhe. Ibona yena yedwa futhi hayi umunye umuntu. Ingakho uthola umuntu mhlawumbe ubegula nemfice sevula amehlo. Noma umunye kade edutsula nemfice evula amehlo. Noma umunye avela athule nemfice evula amehlo. No, inkanyezi yakade sezoyibona izomlanda. Wathuka ibona yedwa ngeke uzuyibona noma ngathiwa babamabhodla ufa phambi kwakho ngeke uzuyibona, izobona uyena ngoba neyakhe. Umuntu nomuntu nje obinkanyezi zingaka lapha babamabhodla, umuntu nomuntu unenkanyezi yakhe eqondene naye emmele. Lezi zinto zifihlakela abamhlophe bazazi bayithatha la. Impilo babamabhodla iyimatrix ijule ngaphezulu kokucabanga kwethu. Njalo ama-area nokuphila komuntu nokusebenza kwemvelo emhlabeni alapha emkhathini. Kunezinto babamabhodla engathi mangathiwa ziyaphazamiseka emkhathini ngingazama umhlaba ulwandle lugqiba umhlaba. Ngoba ama-area amakhulu alapha emkhathini. That is why abantu abaningi nabo labo basebenzisa umkhathi ngoba bayazi ukuthi umkhathi is very powerful ngendlela isimanga. Babe njalo. Mhlambe le yalamabhuku qhawe lakithi okhuluma ngaso emkhathini okungenzeka ukuthi nalabo umbuso obumnyama
i-information bayithatha khona, bayithatha khona. hhayi ukuthi awabo, Yeah. bayithatha khona Bayithatha i-information. Yeah. Angithi phela bathwebula ispirit sethu sokuphuma emzimbeni. Yes. Mase besebenzisa baze bafica naleya ndawo sebethole i-information eningi. Yes. La mabhuku baba ne-history eningi kakhulu.